Mbukelo khona ekhaya. Kunezinto ey'shiwo ngabazali bethu noma ngabomkhulu noma ngabogogo. Bathi ngendlula emhlabeni bese siyaphuma kuzo. Okunye baye basibonise ukuthi asikubambi futhi asikulandelele. Uke wathi umama ngelinye lamalanga, mina ngeke ngikwazi ukukutshela ukuthi ushukela uyawumosha lo ngoba usukhulile ngalamanye amagama. Kufuna uyibonele wena ngebudala bakho ukuthi le ngikwenza ku-wrong noma ku-right. Wangishiya ne-question mark la kuleyo usaphila usengakashoni. Kwabuye kwaba no-anti wathi, Xoli, intombi efa ibhuluko ungayithathi. Ngathi leni? Wathi uyayifuna wena? Ngathi cha-ke. Bhadi lembi-ke akasekho emhlabeni. So lawo magama lawo ahlezi akhona empilweni yami ukuthi kungabe basho ukuthini. Which means the day ngikwenza lokhu ngithole umuntu ofa ibhuluko ngimbeke ekhaya kithi, the day kuba nenkinga ngibokwazi ukuthi ngakhuzwa ngatshelwa. Njengamanje thina asisafuni ukubamba amagama abantu abadala. Kanti amagama abantu abadala ayasakha futhi ayasikhulisa. Awukukhumbule amagama owatshelwa wona uma usakhula ngempilo yakho ukuthi mntanami ungakwenzi ukuthi, mntanami ungakwenzi ukuthi, mzukulu ungakwenzi ukuthi. Lawo magama washaya indiva. Uva athi umuntu yiwo phela isidala leso manje sesiphila kanje simanje manje nyalo sesihamba nabahambayo. Umbukelo khona ekhaya ungayenzi into ezokuxaka. Labantu abadala abavelanga baba badala baqale khona kuphi ebuncaneni. Sikhuluma namhlanje nje masingabeli masiko nakudala iy'nyanga zakudala bezenza kanjani ukuze impilo iye phambili. Umuthi bowugaywa kanjani, bekuzilwa kanjani ukuze kwehle umoya, bekukhulekwa kanjani ukuze yonke into ihambe kahle empilweni yomuntu. Namhlanje sisajubelela shayela ama-shortcut lathiwa iy'mpilo zethu zibheke phansi mbukele khona ekhaya. Khumbula nawe ukuthi kwathiwani kuwe, bekuthiweni kuwe ngoba ngiyazi kukhona nawe owake watshelwa kona kodwa manje-ke wayengabangani walandela bumnandi wabona into ezinhle. Inkosi ikubusise Mthazi Dlamini, God bless you. Ngikhona lapha eGoli next to Mamponya Mall. Fonela babushabangu ngeyi-2 Mgqibelo ngibe ngikhona September. Inkosi ikubusise ibe nawe kuseni ngo-7 asidibane khona. Uma udinga ngihlolele, udinga iwasho zami, udinga inkonzo yami. Okukhuluma kubani? Mthazi Dlamini. Inkosi ibe nawe. Ngiyabonga. Amen.